Bingelele y'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu. Bafowethu, ngike ngathi ngiyangena la kwey'nkundleni zokuxhumana ko-Facebook phecelezi, ya. So ku-Facebook ngishayisana nolunye nje udaba olungishaqisile kakhulu engicabanga ukuthi nawe makungenzeka uhambe ushayisane nalo. Lolu daba lolu belifundeka kanjena kodwa ngizolokha nje phezulu. Bathi bakhuluma ngaley'nsizwa lezi engicabanga ukuthi uCele noMbekezeli Mbokazi. Okuthiwa labafana njengoba nje ikusasa laCele, ngiqala nje phaa kuCele, lingaziwa lapha kwey'mpofana njengoba bathi u-Coach uDa Cruz akekho ey'nhleleni zakhe kule season ezoqala nje. Kubuye size la kuMbekezeli Mbokazi. UMbekezeli Mbokazi njengoba edlale kahle kuBafana Bafana, wenza kahle kakhulu kwaze waba yabo ku-World Cup, ya. Waze wasolosa ukuthi ama-team amakhulu phesheya amanye ayamfuna ko-Europe, ya. So lelo daba-ke engalifunda lapha ku-Facebook elithi-ke ley'nsizwa lezi angazi uma zibuya endaweni eyodwana ehluhluwe. Ithi-ke le nsizwa lena-ke ebhale lapha ku-TikTok, ku-Facebook, uthi yabona bafana bami, yekani lento yokuthi manifikile emakhaya, manifika emakhaya ningene yonke imizi le. Kunemizi engangenwa, kunemizi engenwayo and akubona bonke abantu abakuthandayo. Ifundeka kanjalo, ithi akubona bonke abantu abakuthandayo. Thina singakuthanda as abadlali esesibaziyo, kodwa ogogo bethu abanithandi, yabo. Ize ithi-ke Cele wena ikusasa lakho seliphelile, ngeke uphinde ulinuke ijezi oyogqoka lapha kwey'mpofana. Isho kanje le nsizwa. Ithi-ke yaphinde yabuya kuMbokazi yathi, Mbokazi, ikusasa lakho phesheya seliphelile. Isho kanje le nsizwa, ithi seliphelile, uzolimala, i-career yakho iyoze iyophela kungacaci ukuthi kwenzakalani, njengoba ningena imizi engangenwa, nidlala emakhaya makuney'teki, nidlala la ekungamele kudlalwe khona, yabo. Angizazi-ke ley'ndaba kodwa ubokhumbula phela uTel B, into engimangazile mina, ebe-right kodwa ufike nje waba ne-injury. Angazi kanjani nje kodwa wakezwa kuthiwa usene-injury, kodwa kuBafana Bafana wadlala nje kahle waqeda, yabo. So nje yiyo ezinye zezindaba nje ezingithusile ukuthi phela uma kuthiwa ley'ndaba ziyiqiniso ukuthi ngale la kubuya khona ley'nsizwa umuthi uyashaywa. Kube kusho le nsizwa phela iqinisile ngoba ize yasho ukuthi madoda-ke i-career yenu ihamba hamba iyashabalala-ke manje. Ize yasho ku-Tel B laphana ukuthi hhayi bo Tel B, uzolimala isizini iyoze iyophela ngoba kuthiwa nje ukuthi Tel B ulimele isizini yonke ngeke aze abe khona, yabo. Okuchaza ukuthi uzobuya adlale aphinde alimale futhi isizini yonke, agcine le-team imriliza, ngokusho kwale nsizwa lapha ku-Facebook, yabo. Okuyindaba nje ey'ngezinhle neze uma kuthiwa ley'ndaba lezi ziyiqiniso kakhulu njengoba kuthiwa-ke, ngane zakwethu, ngibonge.